Lord, we thank you, we give you praise. Udumo namandla nobukhosi bonke bakho. uNkulunkulu wenkazimulo yonke. Sizokubonga. Sizokukhonza. Sizokuphakamisa. Sizawutusa imisebenzi yakho yomusa. Asobuye silibala. Ushaddai nendo karizia arasudeshto Sunde rekrimsto aria mashaddai. Koria mandaria hashaddai. Thembi, ngicela ufundele Amahubo 78 verses number 11 to verses number 16. Then I'll take my seat. Aneliswe. Bayikhohlwa imisebenzi yakhe nezimangaliso zakhe ayebabonise khona. Izimangaliso wazenza phambi koyisemkhulu eGibhithe eZowani. Wehlukanisa ulwandle wabadabulisa kulo. Amanzi wawamisa anjengodonga. Emini wabahola ngefu. Ubusuku bonke ngokukhanya komlilo. Waqhekeza amadwala ehlane. Wabaphuzisa benela. Kungathi kuvela ekujuleni. Wenza kwagobhoza imithombo edwaleni. Amanzi wawenza ageleza njengemifula. Verse 11. Bayikhohlwa imisebenzi yakhe nezimangaliso zakhe ayebabonise khona. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo. Ngicela uphinde ufunde verse 11. Bayikhohlwa imisebenzi yakhe nezimangaliso zakhe ayebabonise khona. Ngicela uphinde verse 11. Bayikhohlwa imisebenzi yakhe nezimangaliso zakhe ayebabonise khona. Ngicela uphinde. Bayikhohlwa imisebenzi yakhe nezimangaliso zakhe ayebabonise khona. Ngobonga ngami eNkosini, Thank you, Lord. Siyabonga, siyabonga, Jesu. Siyabonga. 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 Siyabonga, Baba. Thank you. Siyabonga. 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 Thank you. Siyabonga. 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 Siyabonga Jesu. Siyabonga Kristu. Siyabonga. Let's Jesu izandla. He deserves the praise. He is worthy of all the praise, the glory, the honor, and all the adoration. uNkulunkulu yena yedwa, uThixo yena yedwa, uSomandla yena yedwa, uhlezi endaweni eziphakemeyo. Liyababazeka igama lakhe lingcwele. Uma ngabe uNkulunkulu akekho njengaye, uphila kube phakade, uthembekile. Nezethembiso zakhe zuyebo zuwo amen kuyena. Ungcwele, ungcwele uJehova uSebawoti, ungcwele, akekho ongafaniswa naye. Bless the Lord. You may be seated, bazalwane.